benza ke ushintsho uyangena ke Mbule manje nami bengangena ngidlala kumabhakani ngishaya igoli nami bengangena bathi hayi ngena Mtungu hayi ngabe dala liphosile ithawulo ke uBegonovic kwindoda emnyama basopha indoda emnyama wena Mbule ulamthuthu madoda Sibhenga bibhola lapha kuyena manje ke ulamthuthu John Wick Mbule ushake pass ikakhulukazi masafunda isikole lapha ke half time bazokhumbula bekhona ke kule minyaka esikhathini esiningi ucaptain kuba umdlali ke odlala isikhathi eside la odlala indlela eminingi eqenjini njengapha ke Mbunjana Mfukeng Shaystendi madoda umbuthuma Sibhekana ke ibhola manje ke phela ke lapha ke Mabhakaniya Bayaphakamisa ke Mabhakaniya ke Mabhakaniya Mbule Mbule Phambi bafuna ke igoli elobika ekhaya ke lapha yona ke TS Galaxy kodwa ke yalukhasha lapha emuva ke Orlando Pirates mbukeli ke i-hat-trick yokugcina kumabhakani yaskora ubani angisazi uma yena ke take show Thinyana Bendre Umthofi Khumalo ngithanda nje ngesibhe ibhola lapha ke kubona ke amabhakani Sibheka manje ke Maswangane thola ke Mbule Police uthola ngapha Mbule kanti ke lapha ke kodwa ke ngicabanga ukuthi ke futhi Mabasa wayishaya i-hat-trick beshaya Marumo Gallants 8-1 Seleke 3 minutes ukuthi amabhakaniya Mbule Police bemvimba ke Police Orlando Pirates ngadala nje ibhola ke ingathinti lapha yona ke TS Galaxy uzuphele komdlalo